Ngiyabingelela iSouth Africa yonke. Ngabhalela kwi-program Ithuleleni ngicela usizo ngenxa yokugula kwami. Ngibhalelwa usisi wami ngifunela usizo. Kodwa ekutheni abantu bagcine ukugula kwami sebekubeka kabi bethi ngakuthola kumuntu wangaphandle ngalala nomuntu wangaphandle angilalanga nomuntu wangaphandle. Lokho-ke ngicela nikuzwe kahle, angilalanga ngikuthathanga nje ngumuntu wangaphandle, angikaze futhi ngathandana nomuntu wangaphandle. Ngiyacela umuntu ovele naleyo nto ngicela ayiyeke, nikuhambe nidumisa amanga ngegama lami. Ngicela niliyeke and kubuhlungu njengoba abanye bengithuka, angazi ukuthi ngenzeni njengoba seningithuka ningibiza ngawo wonke amagama and ngibuhlungu emoyeni. Ngiyacela kakhulu ukuthi ngicele owenze leyo nto leyo kuhlanzeke igama lami. Ngiyabonga.